uJohana bamthatha bamfaka ejele bagcine bembulele ukuthi angene ejele uKristu wafika wathi uJohane umbhapatisi bekade eqhubeka nayo. So siqale konke lapha emuva seza nako sathi yini-ke umehluko phakathi kwenkolo including inkolo yobuKristu ikakhulukazi ngoba zonke lezi zinye inkolo siyazazi ziyamanga vele. Le nkolo yobuKristu esesiyimbathisa uKristu siyenza ibe yinto enhle kanti abantu baye esihogweni bezibiza amaKristu besenkolweni yobuKristu. Yini umehluko phakathi kwayo nombuso? Sase siyabheka insika zombuso uKristu akhuluma ngayo. Insika yokuqala siyabona ukuthi ayikwazi ukuba khona nombuso ingekho inkosi. Insika yokuqala leyo, ayikho inkosi ebakhona kungekho abantu noma isizwe. Ayikho inkosi nesizwe singaba khona ingekho umhlaba noma indawo. Sayibuka zonke lezo zinto zoyintathu njengoba kunjalo. Isikhathi mesihamba sabheka ukuthi kungani including abantu abasenkolweni yobuKristu kungani bangakwazi ukumthokozisa uNkulunkulu, ngoba isono simbambile umuntu. Inkolo ayimkhiphi umuntu esonweni, including inkolo yobuKristu ayimkhiphi umuntu esonweni. Umuntu uphuma esonweni ekhishwa umbuso. Uma engena embusweni uyaphuma esonweni. And we spent a lot of time looking at that. Ukuthi noma ngabe yini umuntu angazenzela yona, noma ngabe ibuye enkolweni yobuKristu bathi khuleka kabili ngasuku, bathi letha umhlatshelo, bathi nikela, bathi yenza konke lokho. Zonke lezo zinto zinhle, kepha azimfaka umuntu embusweni, zimgcina esenkolweni ayongena esihogweni nenkolo yakhe yobuKristu. Athi I'm a Christian futhi khulunywe kahle emngcwabeni wakhe, angene esihogweni enjalo. Ngoba ukuphuma esihogweni ukungena embusweni kaNkulunkulu kwenzeka ngezindaba ezimnandi zevangeli. Kule sonto elidlule ubaba besikhonza ngokuthi iyini insindiso, isalvation. Yini insindiso? Wazi kanjani ukuthi usindisiwe? Uze insindiso le iyona ekufaka embusweni. Yini insindiso? Zintathu izinto baba azibhekile. Okokuqala ukuthi umuntu une-responsibility yokuthi afune uKristu. Une-responsibility yokuthi ufune uKristu. Simbonile uZakewu ekwenza lokho. Okwesibili ukuthi uKristu ulindele ukuthi masuzwile izindaba ezimnandi, the good news, masuzwile ivangeli, uresponde futhi uresponde immediately. Ungathi ngisazocabanga uresponde immediately. Kule sonto elizayo sizobona ukuthi kungani uresponda immediately noma kulindeleke ukuthi uresponde immediately. Iphuzu lesithathu baba sibhekele lona ukuthi insindiso ibiza ukuthi uphenduke. Now siyambona uKristu uthi phendukani ngokuba umbuso wezulu ususondele, noma umbuso wezulu usufikile, noma umbuso kaNkulunkulu is at hand. Kholwani ivangeli, uthi izindaba ezimnandi. Iphuzu lokugcina la last week lithi insindiso ibiza ukuthi umuntu aphenduke. Uma ngabe ubusenkonzweni last week, akekho umuntu ongathi akamzwanga uNkulunkulu ekhuluma. Uma ungamzwanga uNkulunkulu ekhuluma ukuthi mhlambe ubungekho enkonzweni last week, noma mhlambe inhliziyo yakho yome ngalendlela ukuthi nanoma engqongqoza awumuzwa. Na le intshumayelo lezi asizenzi ukuthi abantwana bakaNkulunkulu noma labantu abazizwayo babe ne-knowledge kaNkulunkulu kuphela, because le knowledge izonenza ukuthi nibe puffed up, nishayisa ufuba njengabantu abazi izwi likaNkulunkulu. Lezi ntshumayelo nalezi imfundiso zibiza ukuthi siphenduke. Awuphenduki-ke ongasithathanga isinqumo.
Now, ngithe ngilalela inkonzo last week, emoyeni wami kwaba nalento eba impressed, angazi yini ngesizulu, ishiye imprint. Yabona mawushaya istembu noma sosusile istembu sona siyasala lapha, isele lento ukuthi akakwazi uNkulunkulu athi kukhulumile kungabi noyedwa umuntu othula ubufakazi bokuthi ngimzwile uNkulunkulu, angimzwanga nje uNkulunkulu ekhuluma, ngithethe isinqumo, nasi isinqumo engisithethe. Now, here's a warning. Uma sikuvulela lelo thuba awuzukwenza ngobe ufisa ukusikhombisa noma ukuziveza ukuthi ulizwe kangakanani izwi. Akekho ongalizwanga izwi, that's granted. Isinqumo osithethe umuzwa uNkulunkulu ekhuluma. Futhi leso sinqumo umuzwa sinikeza sona awuyiphakamisi, unikeza ubufakazi ngokusebenza kaNkulunkulu. Umuntu owufakazi kiloko uwena noNkulunkulu wakho. uNkulunkulu uyasebenza empilweni zethu, asimnikeze ubufakazi ngemsebenzi uNkulunkulu ayenzayo ebese kubukeka kwangathi thina senza kahle, kanti it's not about us, yilo osebenza kithina. Uma ekhona noma bekhona uNkulunkulu akhulume nabo, bathatha isinqumo ekhulumeni kaNkulunkulu last week. Angivule nje ama-seconds noma ama-minute ambadlwana, phakamisa isandla sakho usho ukuthi uNkulunkulu utheni kuwena, sinqumo sini osithethe. Ungaphindi intshumayelo siyizwile last week ikhona na ku-Facebook. Ungaphindi intshumayelo, sifuna ukwazi ukuthi yini lo uNkulunkulu akutshele yona, yisiphi isinqumo osithathile, i-repentance oyenzile, you've repented from this to this, that's all. Sengivulele lo thuba nje uma sengithulile. Mazibo uyangimayizelela mfethu. Hayi, inhliziyo zethu zinjani zinjalo. Sengingaqhubeka, akekho ngimvalela ngaphandle. Thank you. Namuhla siqhubeka kwintshumayelo ya last week ubaba sifundise yona last week. Siqhubeka last week ubaba ekhuluma ngokuthi insindiso iyini. Namuhla masibheke encwadini kaMark, Mark chapter 1, sifunda verse 14 no verse 15 futhi. On a very lighter note, uthi umama mesikhulekela, uthi uNkulunkulu makaveze isithelo sikamoya eyithelweni ayibalile, obale isithelo sokweyisa. Kodwa sisho ngesiXhosa, yini ukweyisa mama? Ngoba kunabantu abazoseyisa-ke manje. Akuzoba self-control. Ngoba kunabantu abazalwana abadelelayo bazothi hayi isithelo sikamoya lesi sokweyisa. Yabona. Fundele verse 14 no verse 15 kuMark. Mark 1 kaJohane uJesu wafika eGalile washumayela ivangeli likaNkulunkulu ethi isikhathi sigcwalisekile, umbuso kaNkulunkulu ususondele, phendukani nikholwe ivangeli. Phendukani nikholwe ivangeli. Now, ubaba besifundisa kule sonto edlule usikhombise insindiso.
ukuthi insindiso iyona indlela esifaka ngapha. Le nsindiso izindaba ezimnandi. Lezi ndaba ezimnandi igama elilodwa lakhona lithi ivangeli. Ivangeli izindaba ezimnandi. Isuka egameni lesiGriki elithi euangelos. Euangelos, EUNGYLOIN. L-I-N-O, euangelos, euangelion, it's euangelion. Leli gama from EU lithi good, okuhle. That's why umuntu meshona sithi banikeza eulogy. Angithi nihlale nizwa program kubhaliwe ukuthi eulogy. It's eulogy kusho kukhulunywa izinto ezinhle ngomufi, eulogy. So it's from the Greek word good. So lelo gama it's euangelon, leon. Lo euangelion is from the root verb lastola corner, the root noun lastola corner, angelos, angel. Now, ingelosi beyaziwa njengento kaNkulunkulu noma njengomuntu kaNkulunkulu oletha imessage esuka esihlalweni sobukhosi sikaNkulunkulu. So leyo message yinhle, it's good news. Euangelion. Ingakho kuthiwa ivangeli noma izindaba ezimnandi, it's the good news. Na umbuzo ke. Yini i-good news? Yini ivangeli kuwena? Lisho ukuthini ivangeli? Ngiyazi ukuthi ivangeli it's the good news. Izindaba ezimnandi. Kepha wena ngamunye kuwena, iziphi lezi ndaba wena othi nali ivangeli, nazi izindaba ezimnandi kimina ngevangeli, to me, when you personalize it. Ngenxa yesikhathi ngeke ngithathe impendulo, kepha siphendule. Ngiyajabula ukuthi usufuna usuyaphendula uLindo uphakamisisana. Ngenxa yesikhathi namuhla ngifuna leyo mpendulo uyibhale enhlizweni yakho, Lindo, nawe kanjalo ukuthi uyaliqonda yini ivangeli ukuthi uma uthi lizindaba ezimnandi, izindaba ezimnandi ezithini kuwena. Now, Apostle Paul lapha encwadini yabaseRoma chapter 1 usinikeza i-understanding ne-definition yokuthi liyini leli vangeli. From verse 1 to verse 6 usitshela ngale vangeli, aqhubeke bese siyojomba siye ku verse 16. From verse 1 to verse 6 umpostoli Paul ngaphambi kokuba sitshele ukuthi leli vangeli liyini noma leli vangeli lisho ukuthini, uzichaza yena qala ukuthi ubani. Uzi-introduce kithina ngezindlela ezintathu. Okokuqala usinikeza igama lakhe, uthi mina nginguPaul. Okwesibili usinikeza i-title yakhe. Abanye bathanda ukuzibiza obishop, abanye bathanda ukuzibiza o-reverend, abanye bazibiza odokotela, abanye bazibiza obani. Naye uyazibiza uthi igama lami nginguPaul. I-title yami ukuthi ngiyisiboshwa. Ngiyisiboshwa sikaKristu. Paul, a servant. Leli gama lithi servant, lithi isigqila, isiboshwa, umuntu ongenalungelo, olungelo lakhe linikezwe umuntu thizeni. So uPaul uthi, khumbula ufuna ukusichazela ngevangeli la. Usichazela ngevangeli sene sizobona. Uthi ngifuna mangikhuluma nawe ngevangeli u-understand ukuthi ubani okhuluma ngevangeli. Mina nginguPaul, mina ngiyisigqila sikaKristu. Ngithunjwe uKristu engithenga emakethe la kuthengwa khona izigqila, ngiyisigqila sakhe, ngiyisisebenzi sakhe, anginalungelo. Onke amalungelo ami akuKristu, ngenza lokho kufunwa uKristu noma ngabe yisiphi isikhathi. Okwesithathu bese unikeza i-job description yakhe. Unikeza igama, anikeza i-title yakhe, ebese nikeza i-job description. Na i-job description yakhe uyayisho. Uthi kule job description, I am set apart. Set apart for what?
for the gospel of God. Uthi mina ngisetwe apart ngenziwa umpostoli wevangeli likaNkulunkulu. So uthi I have been ordained, I have been set apart, I have been anointed, ngigcotshiwe, ngiconsecrated ngoKristu ukuthi mina ngibe yisigqila sakhe uKristu ngevangeli likaNkulunkulu. Na angibuza umbuzo ukuthi uma ethi and have been set apart for the gospel of God. Uthini? Uthini for the gospel of God? Ithini ngesizulu? Ngicela ungifundele ngesizulu. uPawuli inceke kaNkulunkulu uJesu obiziwe ukuba abe ngumpostoli nowahlukaniselwe ivangeli likaNkulunkulu. Ivangeli likaNkulunkulu kusho ukuthini lokho? Ivangeli likaNkulunkulu uyi-understand njani le nto leyo? Ngicela la ngizokunikeza isikhathi noma isikhathi singekho. Uyi-understand njani leli vangeli likaNkulunkulu kusho ukuthini ukuthi ivangeli likaNkulunkulu? Mabheli. Indaba evela kuNkulunkulu omunye. Okay, preach the gospel, okay? The gospel of God. That is very important. Uma ufuna uku-understand uKristu makathi kholwani ivangeli. Kubalulekile ukuthi uwazi ukuthi leli vangeli othi izindaba ezimnandi la kuthiwa ivangeli likaNkulunkulu kusho ukuthini ukuthi ivangeli likaNkulunkulu? It's very key, it's critical. Khuluma maZulu. Indaba ezivela kuNkulunkulu, okay? Okay, umbuso kaNkulunkulu. Right? All right. Uma uyifunda sibusisekile thina abefundisi ngoba sifunda igrama. Now uma uyifunda ngegrama leli gama likwi genitive possessive. Malithi possessive lisho ukuthi i-ownwa ubani lento. So leli vangeli aliveli nje kuNkulunkulu. I-author, umqambi, umqalisi waleli vangeli uNkulunkulu. That's very key. That is very important. Ukuthi leli vangeli elikaNkulunkulu akulona ivangeli elisitshela ngoNkulunkulu. Alisitsheli ngoNkulunkulu, alisichazeli ngoNkulunkulu. Ivangeli eliqanjwe uNkulunkulu, li-ownwa uNkulunkulu, li-authoriswa uNkulunkulu, lipossesswa uNkulunkulu, yinto kaNkulunkulu le. Ithini lento? Ithi uma ngabe ukhona umuntu oshintsha ivangeli ushintsha into kaNkulunkulu. Uma ngabe khona umuntu ofaka usawoti ukuthi leli vangeli lithi ukunambithisiseka ushintsha into kaNkulunkulu. Mengabe ukhona umuntu ofaka ispice esithile noma ufaka ushukela ukuthi alamkeleke leli vangeli ngithi kulinonga ngoshukela abantu bakwazi ukuthi balamkele ushintsha into kaNkulunkulu. And nobody has the right to change anything enziwe uNkulunkulu. Anizwa lento. Lithi vangeli noma ngabe liyalumela idla nesihlabathi salo ngoba umqali waso, umninilo, i-owner, the author uyifuna njengombinjalo. Noma ngabe liyababa ulifuna nje ungafaka ushukela, ungafaka itamati sauce nemayonnaise, ungalenzi ulifuna lilumela linjalo. Thina sikhulu ogogo bazilisa intshungu ukuthi intshungu ingalumele kakhulu bebayifaka kwisigwaqana. No. Umnikazi wale ntshungu ufuna sidle ibaba injalo.
ithi lento uma ushintsha ivangeli wena uzibona uthisha ongcono ukudlula uthisha obhale le syllabus okuNkulunkulu. Uthi umpostoli Paul anginamahloni nevangeli because leli vangeli liyamandla kaNkulunkulu. So musu ufaka ushukela wena ufuna ukubulala amandla kaNkulunkulu. Uma usufaka ushukela wena noma ispice ubona lento uNkulunkulu asinikeza yona ingafanele wena usuyazi kangcono kunoNkulunkulu. Na ivangeli liyafaka ispice aqali ngathi ukufaka ispice evangelini. Aqali ngathi labaholi benkolo laba abagcine bebopha uJohn the Baptist babulala noKristu babulala uJohn the Baptist babulala noKristu ngobe vele besebelicontaminateile ivangeli already. Ivangeli likhona kwi-Old Testament selifikile ivangeli bayalinqaba because bafuna leli elamukelekile kubona hayi leli uNkulunkulu akhuluma ngalo from Genesis chapter 3. Ingaka siliboni ivangeli manje. Sibona inkolo yobuKristu igcwala umhlaba wonke kepha umbuso kaNkulunkulu asiwuboni kubantu abazibiza ngamaKristu. Because bamkele leli vangeli elinongwe ngosawoti noshukela nemayonnaise netomato sauce ukuthi lize libe mnandi. uKristu uthi phendukani, phendukani. Nikholwe ivangeli. Now, zintathu izindlela leli gama elithi ivangeli elisetshenziswa ngale eBhayibhelini. Okokuqala lichaza inhlobo yemibhalo nethi genre nina ngisho kune genre eningi yomusic kunekwaito kunamapiano kunejazz that's a genre uhlobo lomculo nala izwini kaNkulunkulu njalo uma ubheke eBhayibhelini uthola kukhulunywa ngevangeli it's either likhuluma ngohlobo lwemibhalo genre Matthew, Mark, Luke, John. That's why babizwa ngama-gospel. Ngeko ivangeli likaJohane, ivangeli likaMateyu, ivangeli likaLuke, ivangeli. It's the genre, it's the type of writings. Why zibizwa ngama-gospel? It's because zikhuluma ngevangeli esizolibona namuhla ukuthi ivangeli is about nothing else but it's about uKristu ukuthi ungubani as a person okwesibili imisebenzi eyenziwe ngoKristu. So lemibhalo Matthew, Mark, Luke and John zikhuluma ngevangeli. That is why babiza ama-gospels. Indlela yokuqala leyo esetshenziswa ngayo eBhayibhelini. Indlela yesibili makusetshenziswa ivangeli kusuke ku-introducewa umbuso. The introduction of a kingdom. Kusetshenziswa leli gama lithi ivangeli. Yingako uJohane umbhapatisi othe phendukani umbuso kaNkulunkulu ususondele. Uma usufika umbuso kaNkulunkulu uthi lo indodana yomuntu esusa zonke izono. Phendukani nawo lo mbuso bengikhuluma ngawo. Uthi mase khuluma uKristu naye athi phendukani because the kingdom of God is at hand. Believe the gospel. Ingako meqhubeka khuluma athi mina ngizela ukuzogcwalisa imithetho. So konke lokhu bekukhulunywa from the Old Testament, Genesis chapter 3 from verse 15 all the way, I am here, the gospel is now here. Indlela ezintathu lezo okuchazwa ngalo ivangeli. Elesithathu mina okwesibili, elesithathu ile ivangeli makukhulunywa ngevangeli kukhulunywa ngomuntu uKristu nemisebenzi yakhe. The person Christ and the work of Christ. Konke lokho kuthiwa ivangeli. Now sekudependa kwi-context ukuthi iliphi ke leli vangeli okukhulunywa ngalo. Namuhla umpostoli Paul encwadini yabaseRoma
usitshela ngevangeli hayi le inhlobo zimbili zokuqala engizishilo ijandra nokuintroduce umbuso no usitshela ngoKristu ukuthi ungubani aphinde asitshele ngemsebenzi kaKristu. Ngicela ungifundele uverse 1 ukuya kuverse 6 masini. Romans 1 verse 1. uPawuli inceku kaKristu Jesu obiziwe ukuba ngumpostoli nowehlukaniselwe ivangeli likaNkulunkulu alethembisa phambilini ngabaprofeti bakhe embhalweni engcwele mayelana nendodana yakhe evela olibeni likaDavide ngokwenyama. Wait. Number 1. Leli vangeli ivangeli likaKristu. Ubani lo Kristu? One, the person Christ. One, yindodana kaNkulunkulu. And le ndodana kaNkulunkulu akuyona nje niyibona manje. uNkulunkulu wakhuluma ngayo kuba prophet from Genesis lemuva ukhulume ngayo. Now le ndodana okhulunywe ngayo enaziya abaprofeti bekhuluma ngayo iwuNkulunkulu ozothatha isimo somuntu nangoke lo muntu sefikile ngokwenyama uyindodana kaDavide. So ithini? The gospel is about the birth of Jesus Christ. Alikho ivangeli uKristu engekho. Alikho ivangeli ukuzalwa kukaKristu kungekho. Futhi hayi nje ukuzalwa kwakhe, ukuzalwa kwakhe from intombi to the virgin birth. Azikho izindaba ezimnandi ngaphandle kwentombi to engatransferanga sono from anybody yazala ingane. Azikho indaba ezimnandi ngaphandle kwalokho. Qhubeka nje manje. Mayelana nendodana yakhe evela olibeni likaDavide ngokwenyama kodwa ebizwe ngendodana kaNkulunkulu ngamandla ngokomoya wobungcwele nangokuvuka kwabafileyo. Now ayikwazi ukuvuka kwabafileyo ingafani. Obvious lento ngisho. Fanele afe ukuze avuke kwabafileyo. Now alikho ivangela zikho indaba ezimnandi one ngaphandle kwakaKristu. And akekho uKristu ophelele onezindaba ezimnandi uma engazalwanga intombi. Uma engafanga njengomnikelo opheleleyo wamkelekile, his atoning sacrifice. Alikho ivangeli uma engafanga his death. Alikho ivangeli uma engavukanga. He has to raise from the dead. Because uma ngabe uJesu uphelele ethuneni, efela abantu, waba sethuneni, azikho indaba ezimnandi lapho because kusho ukuthi mhlambe nathi siyophelela ethuneni. Izindaba ezimnandi ukuthi akafikanga nje ufike wafa kepha akaphelelanga ethuneni wavuka kusho umpostoli Paul. Qhubeka nje manje. Kodwa ebizwe ngendodana kaNkulunkulu ngamandla ngokomoya omngcwele nangokuvuka kwabafileyo uJesu Kristu inkosi yethu. Okungaye samukela umusa nobupostoli ukuze kube khona ukulalela nokukholwa ezizweni zonke ngenxa yegama lakhe. Okukhona phakathi kwabo nami engingobiziweyo, okukhona phakathi kwabo nani eningababiziweyo bakaJesu Kristu. Na ngicela ungifundele uverse 5 futhi. Verse 5. Okungaye samukela umusa nobupostoli ukuze kube khona ukulalela kokukholwa ezizweni zonke ngenxa yegama. Verse 4 nje manje ngiyaxolisa ngifundele uverse 4. uJesu kodwa ebizwe ngendodana kaNkulunkulu ngamandla ngokomoya wobungcwele nangokuvuka kwabafileyo uJesu Kristu inkosi yethu. Imaqala leli gama elithi uJesu Kristu inkosi yethu lisho ukuthini bani? uJesu Kristu inkosi yethu. Khumbula umpostoli Paul uchaza ivangeli la, uchaza indaba ezimnandi. Yonke lento ichaza ivangeli lelo uKristu athi likholweni, phendukani umbuso wezulu usondele.
kholwani ivangeli. Uyasichazela umpostoli Paul ukuthi yini ivangeli la. Leli gama elithi Jesu Kristu inkosi yethu lisho ukuthini? Lalela, uJesu igama lakhe. Umpostoli Paul uqale wazi-introducer ngegama wathi nginguPaul. Okwesibili wazi-introducer ngetitle lakhe wathi ngiyisiboshwa, ngiyisigqila, in fact hayi nje isiboshwa, ngiyisigqila sikaKristu. Okwesithathu wasechaza umsebenzi wakhe, i-job description yakhe. Uyaphinda la uthi leli vangeli lihambisana noJesu igama lakhe. uKristu ititle lakhe, leli Kristu lithi umsindisi, uMesiya. Nina nifundi i-Old Testament, nina maJuda enimaziyo niyazi ukuthi uyeza uMesiya. Lo Kristu igama lakhe, ititle yakhe unguMesiya, umuntu okuyena ozosindisa. I-job description yakhe uyinkosi yethu. Anizwa lento? Anizwa lento? Asibeke kanje. Asibeke kanje. Uma usenkolweni yobuKristu, ingabe uyambona uKristu ukuthi ubani igama lakhe, number 1. Number 2, uya-understand i-title yakhe ukuthi ungumfeli yini. Number 3, uma umfeli uyinkosi yakho yini. Na asifuna ukuzwa ngawe ukuthi ungumKristu, futhi asifuna ukuzwa ngawe ukuthi uJesu inkosi yakho. Uma eyinkosi yakho sizobona ngezenzo. Uyinkosi yakho njengesigqila sakhe, uyinkosi yakho phezu kwemali yakho. Uyinkosi yakho phezu kwengane zakho. Uyinkosi yakho phezu komkakho nomyeni wakho. Uyinkosi yakho emzini wakho. Uyinkosi yakho emsebenzini la usebenza khona. Uyinkosi yakho. Do you understand ukuthi wena uqashanga uhulumeni, awuqashanga ilo yamlungu, awuqashanga le yafem, wena uyisigqila sikaKristu oyinkosi yakho, uyosebenza as if usebenzela inkosi yakho. Makuthiwa lunch is 1 hour. You are going to take 1 hour of lunch. You are not going to take more because uyisigqila senkosi yakho esithi work as though you work for me. Anizwa lento? So uma uKristu eyinkosi yakho, izenzo zakho zizokhombisa ubukhosi bakhe phezu kwakho. Anizwa lento? So ithi uma usenkolweni yobuKristu, umbuso wezulu nentando kaNkulunkulu ingenzeki emhlabeni njengoba isenziwa ezulwini through wena, kuwena, ibonakale kuwena. Usenkolweni yobuKristu, awukho embusweni. Lento okuthiwa ivangeli awukakayibambi, awukakayiqondi, awukakayikholwa, ingakho ungayiphili. Kube uphila izindaba ezimnandi zevangeli, siyobona ngezenzo ziphuma zitshuza through. Anizwa lento bazalwane? Anizwa lento? Now uMkristu athi phendukani, uthi hey nina nizibiza ngamaKristu nina nithi you are Christian. Hayi, phendukani, anihlukile nabaFarisi, abefundisi benkolo yamaJuda. Anihlukile nabaSedusi, ama-scribes wembhalo nemithetho. Anihlukile nabaLevi nabo bonke labantu bebesebenza. Anihlukile nabapristi, niyafana. UJohane umbhapatisi uthe kubona, hey phendukani, phendukani nikholwe ivangeli, phendukani nizobhapathiswa, nisalele kubuKristu niyofanabo, ngoba ivangeli izindaba ezimnandi anikakaziqondi. Ingakho akulula namuhla noma ungaba uhamba apha emhlabeni
ohlangane nomuntu ongamazi bese niyaqhalane awusawubona mina ngudanisile ngakaNkosi hayi mina ngulethisha wakangubani kuphelela lapha uma ungumKristu ongenamahloni nevangeli ombuso wasezulwini uzobonakala kuwena fanele uthi mina ngingumlungisi wakaNkhoza ngumntwana kaNkuluNkulu ngisembusweni kaNkuluNkulu uma ufuna ukwazi indaba zombuso kaNkuluNkulu ngabuza mina wena ubani anizwa lento bezalayo anizwa. So you cannot say you understand ivangeli ngisabuyela kulombuzo engibuze wona mawuthi ivangeli izindaba ezimnandi zisho ukuthini indaba ezimnandi kuwena lezi onamahloni nazo ukuthi mawuzi introduce iyangishaya le bazalwane because angithanda abantu bazi ukuthi ngumfundisi. Izizathu zami zokuthi abantu bangazi ukuthi ngumfundisi is because mase bazi ukuthi umfundisi sebayahunyela sebayiphatha kahle awusakwazi nokuxoxa nomuntu nabafuna ukukhipha umoya basawukhiphi ngoba kunomfundisi it's a lonely life lento yokuba umfundisi. But on the other hand itshengisa ukuba namahloni nevangeli lento yokungasho ukuthi ngumfundisi up front. Because angifani nompostoli Paul uthi mina ngiyisigqili futhi anginamahloni nevangeli. Anizwa lento bazalwane. So ungeze ungitshela ukuthi wena umKristu. Ungeze ungitshela ukuthi wena wamngele ivangeli. Ungakaze uzi-introduce njengomntwana kaNkuluNkulu mawula ebandleni uhlangene nabantu muhlangana nabantu lemgwaqeni abakwa futhi awuyivezi nokuyiveza lento ukuthi ungumKristu. Wenza kahle futhi ungayivezi because wena fanele kuvele umbuso wasezulwini emhlabeni ngawe. That is good news. That is good news. That is good news. Evangeli is about no one else. Evangeli alikho ngomfundisi wakho. Evangeli alikho ngobishop. Evangeli alikho ngebandla angitshele. Evangeli alikho ngobufakazi bakho. Ngisho noma ngabe ubufakazi bakho buhle. Ukuthi uNkulunkulu wenzeleni konke lokho uNkulunkulu mina nginobufakazi obukhulu kabi. Umama lapha ekhaya uthisha. Nothisha niyabaza abaholi. uNkulunkulu usenzele isimanga lapha kwaNkosi ingane zethu zingatholi NSFAS zonke azange zithole NSFAS. Zo4 zama professionals zonke. Uma ngibheka ukuthi le mali ibuye phi angiyazi ibuya phi le mali. Oqala is a businesswoman with a marketing degree. Owesibili is an architect working on big projects, amazing things. Hey, lo mqondo uNkulunkulu ufake kule ngane lezi zinto azenzayo. Owesithathu is a pilot, ngikhuluma nawe ufundisa abanye abantu manje unama-student awu-8 abuye e-India awafundisa ukushayela amabhanoyi. Owesine is a chartered accountant, she's working as we speak, and we look at all of this. How did this all happen? Now, bonke lobo bufakazi akulona ivangeli. That's not good news. That is good. That is not as beautiful as that is. Akulona ivangeli. Ivangeli is about uKristu yedwa. It's about imisebenzi kaKristu yedwa. Ubufakazi bethu noma singabuthatha bonke sibuhlanganise akuzona izindaba ezimnandi. Indaba ezimnandi is about Christ and Christ alone and his work alone.
Last week kusele kancane enhlizweni yami ngidefy umfundisi beshumayela ngibiza i-altar call because uNkulunkulu bekhuluma. But i-altar call ayisindisi umuntu. I-altar call ayisindisi umuntu. Noma ngathiwa phakamisa isandla sakho uthi into eyizwe siphakamise bese bathi isho lo mkhuleke emva kwami bese uyawusho noma bathi hamba uye ekhaya ukhuleke ekhaya lalela uNkulunkulu uyasisebenzisa nje ukuthi si-encourage abantu ngokubakhomba ivangeli kepha akuthina esisindisa abantu ivangeli elisindisa abantu. Futhi ngeke uzoma la njengomfundisi noma ngabe wabe yiliphi isonto ume uziqhenye uthi seloko kwaqala le conference seloko kwaqala le nkonzo seloko kwaqala lokho siqale sabantu abawu7 bona namuhla sesina 2600 people abantu abasindiswe la ekhaya asenzanga lutho indaba ezimnandi zevangeli ivangeli ukuthi lingoKristu yedwa nomsebenzi owenziwe uKristu yedwa. Akunamfundiso osindisa umuntu, akunamfundiso yokunqakisa ivangeli, kepha baningi abefundisi abazokunqakisa inkolo yobuKristu, inkolo embathiswe uKristu. But umufuna umsebenzi hamba kulela abanye abathandaza abefundisi balapha ngiyakutshela uzothola umsebenzi. Ngathi ngivakashele elinye isonto elikhulu ePinetown ngiyalazi ngeke ngilibize ngegama ngahlangana nomunye umama esihlangana naye emsebenzini bathi awu nawe ukhonza la hey yabona la ngiyakutshela ibhizinisi yakhe izohamba kahle uma ungena kule bandla ibhizinisi yakhe izoqhuma nje impela. Yayibona ivangeli lobuKristu elambathiswe uKristu elingena zindaba ezimnandi zensindiso nevangeli. Mufika kulawo mabandla lawa alikho ivangeli kodwa bukhona lobuKristu obukitaza izindlebe. Likhona leli vangeli lobuKristu lokunqakiswa izinto, likhona levangeli lobuKristu oyodayiselwa izinto, likhona levangeli lobuKristu oyofaka istika sikamfundisi noma sebandla emuva emotweni yakho. Likhona leli vangeli oyonqakisa iziphambano ozozilengisa emotweni. Akuzona izindaba zevangeli ezisebenza ezimnandi ezisindisa umuntu zimfake embusweni. Akuzona lezi umpostoli Paul akhuluma ngazo. EzobuKristu uzokwenza ufile kahle futhi ungene esihogweni ufila kahle. Ingako kunesisho sesingisi esithi the streets of hell are paved with good intentions. Angiphinde. The streets of hell are paved with good intentions. Bonke labantu abasesogweni bebanezinhloso ezinhle. Kepha inhloso zabo namuhla izona ezipave imigwaqo yasesihogweni. It's just a saying. Siyazi ukuthi esihogweni kunomlilo kunama pavement, but it's just a saying esho njalo. Asibheke uverse 16 noverse 17. Uverse 16 noverse 17 uthi uverse 16 noverse 17. Ngicela usifundele yona baba. Verse 16. Ngokuba anginamahloni ngevangeli, ngokuba lingamandla kaNkulunkulu, kube insindiso kulowo nalowo okholwayo, kumJuda kuqala nakumaGreki, ngokuba ukulunga kaNkulunkulu kwambulwa kulo, kuvela ngokukholwa kuyikholweni, njengalokhu kulotshiwe ukuthi olungileyo uza kuphila ngokukholwa. Now ngenxa yesikhathi asifinqe kanje. Verse 1 to 6 mawufika kuverse 16 uthi yiwona amandla kaNkulunkulu lawa esingenamahloni nevangeli lawa.
asinamahloni nawo because kuvela amandla kaNkulunkulu. Uverse 17 uthi buka ke lamandla, wabuke lamandla. Lamandla ukuthi konke lokulunga okukuKristu. Mina yikho into kumele ngiyenze. Konke ukuthi uKristu ungubani igama lakhe, ititle yakhe ungumsindisi, imisebenzi yakhe, umsebenzi awenzile. Konke lokho kulunga kaKristu, konke kunikezwa mina ngingenzanga lutho. Kungangifanele. That is good news. Anizwa, that is good news. Inikezwa kanjani kimina lento? Inikezwa ngokuthi ngikholwe nje kuphela. By faith. Ayithi fanele ngenze this sinner's prayer. Angithi le nkolweni yobuKristu bazothi isho lo mkhuleko emva kwami. Ayi baningi abawenzile lo mkhuleko, the sinner's prayer. Baningi aba-responde ku-altar call beza phambili. Baningi abayiphindaphindile lento, Nkosi Jesu ngiyakwamukela, uyinkosi yami, umsindisi. Baningi abakusho njalo, baphindele emakhaya impilo zabo zisafana. Mangabe bebehlupheka basahlupheka ngokufana, mangabe besemdakweni udakwa akapheli usesenjalo, because there is no repentance. Unqakiswe inkolo yobuKristu eyambathise uKristu, because kunezinto ekufanele so wenzile ke manje nase kufanele uze emkonzweni, manje sekufanele wenze lokho, kufanele uthandaze ka5, kufanele unikele, kufanele userve, kufanele all of those things are beautiful, but all of those things mezingenalo ivangeli elithi repent and put all your faith, nothing else but faith. This righteousness kaNkulunkulu noma this righteousness kaKristu, lokulunga kaKristu akuzi phezu kwakho, because wena fanele ukusebenzele enkolweni yakho yobuKristu. Kanti la embusweni kaNkulunkulu ngokukholwa uvele lokulunga kaKristu kunikezwe wena, ebese uyaqonda ukuthi lo Kristu igama lakhe ubani, ititle yakhe ungumsindisi, ebese job description yakhe ukuthi uyinkosi phezu kwakho, bese you repent. Noma ngabe inyama yakho ithi feed me this alcohol, feed me this, feed me that, feed me that, wena uthi i-authority yonke seyikuKristu, he's my Lord. I can't do that. Ebese umoya engcwele uyakusiza. Ebese umbuso wasezulwini siubona utshuza ngeziqu zoboya kuwena. Because lokulunga kukaKristu, verse 17, lokulunga kukaKristu kuvele bagixabezwa wena ngokukholwa noku-understand ukuthi usuyisigqila manje. Isigqila senza umathanda. Isigqila siresponda kuloku master akushoyo. Inyama izothi ngiphe, feed me. Ebese out of repentance uthi my master would not allow me to do that. Kusekuningi ngisafisa sikhuluma ngesonto lizayo. Asikhuleke.